ukubonga nawo amadoda amabili labo baba bami omkhulu obaba labo baba uNkulunkulu ababusisa phinda bangezelele ngoba manje akekho sinakekele ngifikile mina kwaSASSA ngababuza ukuthi kwenzakalani ngemali yami. Inkinga kaSASSA okuyena ongafuni ukulekelela ogogo uma ngabe sebeneyinkinga empeshenini yabo. And number 2, kuneyingane bekade zichithisaka zingena emzini yabo zithi babhalisela ama-voucher bagcina nama-shopping center bagcina bethi bazobanikeza ama-voucher ngokhisimusi. I-voucher yogogo kube sekudidaktelwa iy'mali zabo. Khona baqale ngo-October, September, November, December. Iy'mali zabo-ke njengoba silana-ke thina njenge-MK Labour Desk sizothi iy'mali zabo azibuye. Sikhulumile no Clientele Life no One Life basithembisa ukuthi asiqoqe bonke ubufakazi obukhona kogogo obusho ukuthi bayabanjelwa ngoba yona i-insurance yogogo ikhona kodwa inkinga ubukhona bayo bajoyiniswa abantu abenza izinto ezirongi ngoba befuna i-commission. Bayithola i-commission babashiya kanjalo gogo. Sesilungisa umonakalo-ke thina njengoba sesila siyi-MK Labour Desk sizothi abogogo abayithole imali yabo noma ngabe kuthiwa yey'nyanga ey'ngaki abayithole imali yabo ngoba eyabo akuyona eyomunye umuntu eyabo. And ugovernment kufanele akwazi ukubhekelela ogogo. Ogogo ubona bengena kuma-rape bangena kuyo yonke ushawa abazukulu. It's because uhulumeni akawenza ama-necessary measures ukuthi ogogo bavikeleke. So njengamanje-ke nanku ogogo-ke ngizocela bese mfowethu uthini. No, engakuthi nje ukuthi na uSASSA kufuna kube nendlela ukuthi ogogo bavikeleke kuma-account wabo. Ungangeni nombali nje afika athatha imali yogogo ngoba basuke bona benenayo indlela even namabhenki nawo uma sekuripothiwe ukuthi kunento njengale awakwazi amabhenki ukuthi ayiblokhe zonke lezi zinto bangasho ukuthi abakwazi. Uma bengasakwazi bona kodwa kukhona abakwazi ukudonsa imali bathi ogogo abavikeleke kanjani. So-ke sifuna ogogo ukuthi-ke bayijabulele imali yabo yempesheni bayayisebenzisa le mali yempesheni bazondla ngayo bondla ngisho abazukulu abanye bahlala nabazukulu abasekho mawabo nobaba babo abasekho ogogo nomkhulu babheka ukuthi bondle lezi ngane. Naw mase kuzoba khona imali ezothatheka ngendlela engekho right ogogo bazophila kanjani nomkhulu. So siyacela ukuthi-ke yonke lento ilungiseke ngokukhulu ukushesha. Siyabonga gogo awukhulume nabo babone ukuthi ubufakazi bukhona. Ekuqaleni ngikhulumile ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngilibele ukubonga nawo amadoda amabili labo baba bami omkhulu obaba labo baba uNkulunkulu ababusisa phinda bangezelele ngoba manje akekho sinakekele. Ngifikile mina kwaSASSA ngababuza ukuthi kwenzakalani ngemali yabo. Bathi mama nihamba nisayina into eningazazi yini. Ngithi mina bafike bathi bathunywe yini eSASSA. Mina ngicela le mali ibuyele naye bayidonse clientele. Ngiyacela mina manje ngisasho ngithi siyacela bantu Nkosi yami siyazithoba asilo sithi imali ayibuyele iphinde futhi stop. Ngicela istop yami ngiyangisiza le mali kakhulu sonke ndiyasebenza abantwana abaphila ngayo ziningi into eziyenzayo le mali. Siyacela bakithi ukuthi masingathatheli imali ngalendlela engaqondakalanga ngoba labantwana bafike basirobhe lapha emali lento ezinto. Mangifika kwaSASSA ngibatshela bathi nani nisayine into eningazazi yini yona leyo. Thina sizwe bathi babuya khona kwaSASSA asiwazi ama-agent wakwaSASSA. Siyacela ukuthi le mali mina ngiyayicela ngibuya khona kwaSASSA abakwazi kuyistopha yini yona leyo. Sizeni ibuye ngiyabonga Mageba ususisanamandla uphume esibukeni ezomthwelo la ngiphuma khona. Le ndaba lezi ngisithola ku-radio Ukhozi mengizavuka ekuseni ngize lapha ngigibele namanje kusuka esibukeni kuzofika lapha. Ngiyanibonga ngane zikababa ukuthi nibe namandla kuzofika lapha. uNkulunkulu azanibusise. Ngiyabonga. Enye into eyenziwa uSASSA uma siye emabhenki siyobheka le mali ukuthi idonswe kanjani. Mhlambe uhola ebhenki yakho ufuna i-bank statement
ayitholakali ku-bank statement. Kusho ukuthi uSASSA before ayifake ku-account yakhe uyayithatha le mali ayinikeze u-clientele. And u-clientele ukhuluma into engekho uthi une-mandate ayithole kulo muntu adonsa kuyimali. Abuye futhi achaza athi kunama-document futhi usho ama-document angekho. Usho futhi ukuthi noSASSA umvumele ukuthi adonse le mali. Enye into futhi ebonakalisa ubunzima kakhulu kwale mali akuna-beneficiary. Uma ngingashona kusho ukuthi iyothathwa uSASSA ahlukaniselane no-clientele. So siyacela banumzane nisize ngempela imali yethu. Siyabonga. Siyabonga-ke bafowethu, sesiyawuqala-ke umsebenzi wethu. Sizocela ukuthi amaphepha amaningi senzela ukuthi nisheshe. Akuze kuba yiphepha elilodwa. Maningi amaphepha senzela ukuthi nisheshe. Ukuze ningahlali elangeni kakhulu. But-ke njengoba sishilo-ke bafowethu njengoba sila ogogo laba ubathathe nje mfethu bonke kubonakala ukuthi bebekhona ogogo bezofuna imali zabo. Siyayifuna imali yethu, siyayifuna. Siyayifuna imali yethu. Siyayifuna. Owethu nje bafowethu akunye. Asifuni nesenti lenu niyezwa. Sifune imali thina. Into esizoyifuna kunina nje ukuthi mase kuvotwa nje nivotele umkhosi. Yileyo nto nje sizoyifuna. Ivoti liyasetshenziswa. Yeah, liyasetshenziswa. Lokho-ke kuphela sizolisebenzela sigibele ngemali yethu. Akho umuntu ofuna imali ngalokho. Sifuna nje noma ibuye imali yethu ayibuyele nina, sorry baba, ayibuyele nina, hayi thina. Kodwa mase kuvotwa ungafiki futhi ezinye igebengu zithi zizonisiza, zizonilungisela, zithi zizonikhokhisa imali. Ningayivumi leyo nto. Ngoba thina sizonisiza mahala, asikhokhisani imali. Uma sekukhona abaqhamuka bezonisiza ukuze imali zenu ibuye ngoba befuna unikhokhisa imali, ningayivumi leyo nto bogogo nomkhulu. Siyazwana. Nibaqoshe, nibashaye ngoba kuzobe kuyigebengu. Stick. Alright, ke siyabonga kakhulu-ke inamba yami bafowethu nansi. Ngizocela ukuphinde nibhale so that sithi noma umuntu esebhalisile akwazi ukuqhubeka goduka. Ngizoyisho-ke inamba yami ithi 061525949. Ngiphinde futhi. It is 061525525. Bese ke 2949. Alright, so kuphela ke bafowethu sonke siye lapha etafuleni.